Kukhona-ke obuzile ukuthi uphuphe ehleka futhi kulandelana, engabe-ke lokho kuchaza ukuthini? Ukuphupha-ke uhleka, leli phupho-ke lisho injabulo ezayo, kusho ukuthi kusanenjabulo-ke enkulu ezayo. Ukuhleka kungenye-ke yezindlela ezilula zokukutshela-ke ukuthi-ke othile ujabulile, noma-ke ujabule ngokuthile akwenzayo noma okwenzayo. Kuyinto-ke enhle kakhulu-ke futhi ukukwazi-ke ukuthi-ke ukuthola umuntu ongathandi ukuhleka, okwenza-ke kube isici esihle kakhulu-ke emaphushini. Uma-ke kuboniswa kuqondwa ngezincazelo evamile-ke ukuthi akuvamile-ke ukuthi umphuphi ezodlula esigabeni sezinjabulo eziningi njengezinga-ke langempela. Ngaphandle-ke kwephupho, umuntu nguye onquma-ke ukuthi angahleki noma cha, uma evumela-ke izimo ezithile empilweni yakhe. Ngakho iphupho libonisa-ke ukuthi kungenzeka izizathu ezijabulisayo, kodwa-ke okuningi kuncike emva ekwamukeleni kwakho iphupho ukuthi uyalamukela noma cha. Ngokunye-ke kwezinye-ke izakhi eziboniswa ephusheni, kungenzeka-ke ukuqonda ngokuqiniseka okukhulu lokho-ke iphupho kungenzeka ukuthi-ke bayakubonisa. Mlaleli, usungabeka umbono wakho la comment section ungitshela ukuthi wena engabe liphi iphupho ofisa ukuthi-ke sikuchazele lona. Nisale kahle emakhaya.